Bezitha siyakhuleka Mahlukufu. Hawu sesifikile impela emachobeni Mageba, mhlambe uhambe kanjani umhlanga wanamhlanje nje ngokubuka kwakho Ndaba Ezethu? Ake ngisho nje ukuthi lokhu ngaqala ukuba ngibe la emhlangeni kungokuqala namhlanje ukuthi umhlanga zithi izingane ziningi ukudlulele njengoba ubona umhlanga emva kwami, kodwa uhlelo luhambe kahle lusheshe lunqamuke ngesikhathi nje sika 3 izingane seziyadla kodwa futhi ngendlela eyigide ngayo nangendlela eyijabule ngayo nangendlela omama labona omehlo abajabule ngayo kube isasasa elikhulu kulomcimbi wanamhlanje nomkhosi womhlanga osho khona ukuthi usa build up futhi sibheke emashobeni esikubone kwenzeka namhlanje kusho ukuthi emashobeni hayi uyodela into ake yobibekelwa amazolo. Ishile ngonyama ukuthi hayi okukhulu kusemashobeni njengoba kuzobe kokuqala nje amantombazane intombi zomhlanga zizobe ziya emashobeni zasho futhi ingane ukuthi hayi wena wesilo impela kunjalo. Mageba ubayede lana siyabona izingane zisekhona ezincane kanti manje kade silokusizwa kuthiwa izingane ezincane zisafuneka emhlangeni Mageba. Cha hayi ngoba ingasafuneki emhlangeni kodwa ukucabangela ukuthi izingane ezineminyaka esemncane ezingakaqini ezingakakhoni ukuphatha umhlanga ziba inkinga. Khona nje ingane yakwaMkhize yasemtuba kade kumenyezelwa ukuthi isilahlekile sebekhathazekile abazali kodwa ngenhlahla babuya basho ukuthi lengane isitholakele. Sivika izinto ezinjengalezo ukuthi ingane phela ifuna ukugadwa kodwa njengalapha nje mhlambe kungangcono nakhona kosiya emhlangeni ngoba kuseduze kwasemakhaya ingane engakwazi ukuthi zijabule lezi zincane kodwa la impela ingane ezincane akufanele siyazi kodwa abazali phela bayayiletha kodwa khona ngokomthetho ingane ezincane kakhulu sengathi singake isale emakhaya ikakhulukazi ngoba siye emashobeni nje nasendaweni esingayijwayele nesingayazi kahle kulezo mhlanga esiyoyiqala siyovula inxiwa kuyobonakala phambili. Ndaba Ezethu Thokoza kakhulu. Siyathokoza Mageba isikhathi sakho. Yabona.